Sanibonani futhi. Angicacise lento yesigubhu. Isigubhu eziyingozi. Ile sigubhu esithwetshulelwe umoya womuntu emathuneni. Lo muntu okuzothi mdla ngenzela umsebenzi abuya azolwa noma ahambe nakho konke asekunike kona ngoba usemenyeziwe ekhaya. Lezo igubhu ekuthiwa hlala lokuzovuselela. Khona uzoyophinda uthwetshulele omunye futhi umuntu emathuneni. Kuphinde futhi abazusebenza abantu ngokufana. Ekugcineni uzogcina usunezitha wena zemimoya esikuthomenta ekuhluphayo ngoba kade lokhu uphazamisa abantu besalinde ukuhlanjululwa noma bagezwe noma balandwe babuyise emndenini yabo bazongeniswa emakhaya. Bese bebuyele emakhaya sekubuya izitha izizukulwane zakho zoba yini lapho. Mina isigubhu mangisakha sidalwa sekhaya sasekhabo mama izona engizakhayo ke mina. Iqapheleni leyo.